Ake ngibuye ngise kule ndoda. Let me come back to the gentleman. Le ndoda ihambe yaya kumuntu. He consulted somebody Lo muntu wamthatha ebusuku wathi uyomsebenza. to help him. Wahamba naye washona ethuneni. To the graveyard. Mayifika umusa ethuneni okungelona la kubo. Grave of a stranger. Wafika wamisa phe kwethuna wathi uyamgeza wamgezela phe kwethuna. Upon the grave of a stranger. Into enjani leyo? What is that? Wamgaba futhi wathi umgaba ngensizi Against yeziphoki. him with these things for ghost. That's why emuse ethuneni umuse ethuneni A grave. ongelona la kuba uyamgezela yeka namanyala. Do not do what is immoral. Abantu abasebenza ngabantu noma uyisangoma noma uyinyanga noma ungumprofeti yekelani Do not. amanyala. Do not. Umiswe ethuneni He ongelona stood la kuba upon ebusuku the ngo-12 grave of a stranger. wagezelwe ethuneni. Midnight. He was Ngamanye amazwi kuvuswe lo muntu wavuselwa kuyena phe kwakhe. His transmogrified. Yingakho abantu mabefuna ukubulala umuzi They want to destroy. bayakhona abantu kuyovusa umuntu ethuneni okungeyena owakini bamfake emsamo wakini. Hey sebenza moya. Holy Spirit operate. Abantu bayakhona ukuthi balanda umuntu uthi mawuhlaba wena emsamo Doing all the sewuhlabe rituals. awusahlabeli ithunywa zakini sebefaka isipoki He's already emsamo wakini. a revenant is deposited. Uthi uyahamba uyohlola Going to predict angaso bakwethi isikhathi la sokuvula incwadi to open the amabhayibheli scripture. ngoba nabathakathi mabethakatha bafunda indawo. They don't do no cross references. Ingoba yikho lihlupheka inenxa ukuthi nifunda kakhulu imibhalo yabezizwe. Stick to the foreign documents. Umthakathi uma ethakatha ayikho incwadi ayivulayo. Umthakathi mayethakatha ulanda izinto anikeze umoya wokukuvala. The spirit Mayethakatha ulanda into akunikeze alande into eyisichitho ezokwenza ukuthi abantu babebuka bakunyanye. negative energy so that people can hate you. Ngoba nimbona namhlanje See the gentleman today? akasalala ebusuku He's haunted at night. ubuye ethuneni. He's from the grave. Yingakho ngithi abantu mabethatha insebenzo yingakho nalensebenzo entsha engiphethe la ethe uNkulunkulu mabeqeda ukuyisebenzisa ukugeza ngayo bayithathe baye emathuneni abakwenzayo lokho bayophumelela and khona into kumele It's uyazi something that you should be aware of. mawe wajwayela wakrema le ndawo wayijwayela ngeke uyibone impumelelo. You may not get breakthroughs. Ayifuni le ndawo ukuthi uyijwayele ngoba inomnikazi wayo oyicontrolayo inengelosi ekuvikelayo eshintsha ubusuku nemini. Lento yasezulwini ayikrenywa Cannot get use of it. asikho la euniversity Tertiary level. Yala No emhlabeni. ways. Yeah, on the planet Earth. ihlakaniphi Philosophers zasemhlabeni here on the planet Earth. azilungi kulento They cannot make it here. kodwa ziyeza They icela are usizo coming here to seek for us siyisizo and we kodwa believe in them. ayihlali isikhathi esiningi. They don't take long. Umethu khona nami umethu ukhona lo akalala ebusuku He's haunted. usehamba lo muntu ongena owakuphi. He's with a stranger. He's possessed. Ngicela ukuthi ushintshe iposition yakho. Must relocate now. Ithi kancane camera. Shintsha mfana, shintsha kwiposition yakho wena. Mthatha umfake kwenye indawo. Angifuni ukuthi abonakale Don't ebusweni. want him to be Shintsha identified. kwiposition. Relocate. Ngoba nabo abathakathi Which is as uma well. bethakatha beqonda uthakatheke bashintsha iposition. They are relocating.
nami ngizokunikeza ukhiye namhlanje Give you the master key. obani abakholwayo Believe. ngifuna umuntu okholwayo mina hayi umuntu ongakholwa ngifuna okholwayo phakamisa izandla phezulu Hands up. ngikunikeza ukhiye futhi Give you the key. okuboshwe emhlabeni What is locked up here? kuboshiwe Also locked nasezulwini in the realm of the spirit. okukhululwayo What is released emhlabeni on the planet kukhululiwe Earth is also released nasezweni in the likamoya realm of the spirit. Naku as well. ukhiye. There is a ngithi ngikunikeza ukhiye esandleni Give sakho you the key on the ngithi palm. mina I say to you, okuboshwe ngabathakathi emndenini wakho ngalesi izandla zakho uyakukhulula ngikunikeza ukhiye namhlanje Give you the key today. yonke into yayikhuluma ngicela uNkulunkulu ukuthi angene ezandleni zakho angene kuwena olimini lwakho yonke into yayikhuluma nabathakathi uyobabopha You're gonna tie them up. lesintu uyayibopha Will be tied up. abalwa nawe uyobabopha ngifuna abakholwayo I want you to believe. ngifuna abakholwayo uma ukholwa wathi yebo baba Yes, Father. ngiyakholwa ukuthi unginikezile ukhiye Give me the key. abathakathi mabekwazi ukunikeza If they can, umuntu ukhiye wokuvala wena nami ngikunikeza ukhiye wokuthi vula la kuvala khona abathakathi abavala imoto akuvuleka imoto abavala imishado akuvuleka imishado abavala imisebenzi ngikunikeza ukhiye the keys. wathi yebo baba ngiyabonga Thank you, Father. I receive. lento eduma emadlebeni wakho ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje iyaphuma iyasha iyasha lento yenza ukuthi ungalala ebusuku ngiyayishisa mina ngiyayishisa ngiyayishisa lento egijima emahlambe iyasha nasoke kuyenzeka bakhulule baba Oh, relief. bakhulule baba Praise them, Father. bakhulule baba Praise them, Father. bakhulule baba bakhulule baba bakhulule baba Father. abahanjiswa nezinto abangalala ebusuku They don't sleep. njengamanje ngithumela isithunywa Send a messenger. kuyenzeka makube njalo Let it be. sebenza moya Holy Spirit, you must accompany. sebenza moya nakuloya iyakuthinta ingelosi iy'khwama zabo ibuye phambili Their persons iy'khwama zabo ibuye phambili persons must go in. sebenza Holy moya Spirit, you must accomplish the mission now. iy'thunywa zabo Their messenger. abaney'thunywa zabo zehle abaney'phozo abayiphakame abaney'phiwa yiphakame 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 abantu lapha yebo Oh, yes. hey kuyenzeka namhlanje It's happening today. something happened ingelosi namandla namhlanje Very powerful today. bayavulwa abantu People are released. bayavulwa abantu Release. hey uma wena Who are you? ufuna la What do you want? ufuna la You want? wenzani la What is your mission? wenzani kulo mzimba What is your mission? wenzani kulo mzimba What are you doing? wenzani la What are you doing? mama bathi ekhaya yini What is she suffering from? Yena hlatshwe isibhobo aphelelwa amandla angakwazi ukuphefumula. Ekhaya. Yebo. Oh, ma. ayiphuma lento Let it go out. yes nanka amandla This power. hleke lento akusona isibhobo This is ihamba not- nomoya khona umoya It's not a Oyi- teasing athi pain. ofuna ukuthi That is uyikhiphe esikoleni Gisela, so that she can bank the school. hey ufuna la What do you want?
lenzani lomzimba What is your mission? lenzani What are you doing? uyaphiliswa Deliver. yasha yasha mbaba ngapha Panic. yasha yasha iyaphuma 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 yelula esakhe isandla ngapha Put nawe your hands against her. yonke makhawa isandla sidlule ngapha ngaphambili Put your hands against sidlule namprofeti iyasha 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 iyaphuma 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 iyasha iyasha It is burning. 1 Good. wena sibhobo You is in pain. sibhobo uyaphuma You are going out. 1 2 Kubili. yasha Burning. 3 Tatu. 4 Buna. 5 Buhlanu. 6 yasha yasha iyaphuma Going out. iyaphuma You're going out here. iyaphuma You're going out. 7 This coming. Natsoka iyasha natsoka iyasha la iyaphuma Ben is going out. iyaphuma Going out. iyaphuma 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 iyasha phuma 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 Get out here. uyisa intambo yani baphathi last Strip, please. awubuyisi lapha intambo yami My strip up, prophet, please. amandla Pa. mawumfaka le ntambo ikhona into Put it on. ezokwenzeka la kuyena It's about to happen. She will sense it out there. moya kasomandla Spirit sebenza of Almighty God. akaphile namhlanje lo mntwana ngibuyisela back to the sender Peter, Ayibuyele emuva. let him bounce back. Ayibuyele emuva. Go back. Usayifakile? Is it on? seyifakile natso yes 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 yasha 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 iyaphuma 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 khubani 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 habani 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 7 8 Come to them. Come to the prophet, kid. Amanzi ami. Holy water, please. Hayi. Ethi baba umprofeti For the prophet, baba ngibonga isibhobo appreciate the peace and pain. uthi namhlanje siyahamba sihambile Today is gone. It's going. Yes, sir. ngibonga isithunywa sakho ngicela ukufunda esikoleni I want to learn. ngiqede isikole Finish schooling. ngicela ukuhlakanipha Ask for wisdom. Vula. ungusomandla Almighty. uyaphalaza lo President Vomiting or what? lokhu kufa The ailment hambile ke namhlanje is gone today. usagapha la hey ayiphuma lento Out here. lona uyagapha lo This one is vomiting. ayiphuma lento ayiphuma lento Go out. ayiphuma lento ngaphakathi ayiphuma ayiphuma natsoka ayiphuma ayiphuma Go out. nathi iphuma iyaphuma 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 sebenza moya Holy Spirit. idliso likamoya liphuma idlisa liphuma idlisa liphuma nangabe uyaphalasa nangabe uyaphalasa akayikhiphe lento akayikhiphe lento hayi phuma kuye phuma kuye Leave her alone. phuma kuye Leave her alone. that's all yo ayiphuma lento Let it come out. iyaphuma lento It's going out. lento kamoya iyaphuma Spiritual thing. Let it come out. abuyisela bephalaza la
Bese ngapha Vomiting now. lo kade ephalaza. Bese ngapha kimi. Come to Ngimntana ngibhema ehlweni. look at the prophet. Ngibhema ehlweni. Look at the prophet. Je ngibhema ehlweni Look at mntana. the prophet now. Bheka ehlweni. Look at the prophet. Vula amehlo. Abuyisa amanzi lawa. Holy water, please. Lawa. Lento kade uyiphalaza Whatever you vomited, mayiphume. let it come out. Yeah. Yes. Ayiphume ngomlomo. Through the mouth, Ayiphume. let it come out. Ayiphume. Let it come out. Angithi sometimes umunye umuntu uyadla Someone will, adle ebusuku. during the sleep, Ihamba nomoya lento yakhe. some spirit. Iyaphuma. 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 Abuyise amanzi ami la. Water, please. Baba onamandla, Full God, dalo wezulu nomhlaba. creator of heavens and earth. Nali ichibi, There's a pool. nanka amanzi. There's water. Ngwanekela kuwe. Give them to you. Nangi lo mntwana. There's a kid. Mayiwaphuza. She's consuming it. Makufe wonke amadliso ngaphakathi kamoya. Let the poisonous substance die within Cela her. impiliso phiko Ask umzimba for wakhe. deliverance upon her body. Awuthathela amanzi umphuza wona. Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. What's this? She vomited. Angithi ndibonile Did you see that? kuphuma lento ekuyena It's ngaphakathi. coming out from her. Amanzi makaqeda ukuphuza amanzi. After consuming water, Ake sishaye ihlombe. give her a round of applause. Come. Come dadam. What was the key? Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. Phuza. Ulawo manzi. Ulawo manzi. Abo Mika. Bemntalami awubheke mina Look at the ithi prophet. baba umprofeti the prophet. isho baba umprofeti Father Prophet. ithi baba umprofeti ithi baba umprofeti Father Prophet, you must say. baba umprofeti sithondeza ngiyabonga So thank you. ukuphuma okwedliso ngaphakathi Vomit poisonous substance. ngizocela ukuhlakanipha I'm sure usafunda lo mntwana Intelligence. the way amncane ngakhona cishe usafunda Still young. She's still schooling. umthathe lokhu uze phansi thathe phansi Sleep down. Sit down. mbuyisela lo wesipoki mbuyise ngapha Hey, lona abambeke phe kwethuna mbuyise ngapha the grave. bambe Holy. lethela phansi Let him sleep flat. yasha
iyasha lento Burning. iyasha Just burning. phuma Get out. wena ohleli kuye ofakwe kuyena Occupying him. nazo-ke ngiyakushisa namhlanje phuma Burning you. ngicela uphume kuye Leave him alone. phindela emuva Go back. phindela emuva Go back. nazo-ke ya mpopho Put him on. phindela emuva Get it. Go back. ufuna ukwenzani kulo mzimba What do you want to do? ufakweleni kulo mzimba yambona Why you were... ufakweleni What is your mission there? amehlo bheka amehlo Look at the eyes Beka, now. beka, beka, Look at beka. the eyes. Amehlo akhe. Look at the eyes. abe yangiyabona bambeke phezu kwethuna They put him upon the grave. uyaphuma You are going out. hamba akuyena wakini lo Not your family member. akuyena wakini lo Family member. akuyena wakini lo Family member. buyela emuva Go back. buyela emuva Go back. buyela emuva nako Go back. uyaphuma ngomzimba Going out. uyaphuma Going uyaphuma out. nomuntu Going out. uyaphuma nomuntu Going out. ongasekho Persons- uyaphuma ngiyakukhipha nako nyakazi ngiyakukhipha uyaphuma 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 bheka amehlo akhe uyaphuma nako kodwa ayibonayo uyaphuma uyambona uyaphuma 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 hey sebenza boy sebenza boy sebenza boy sebenza boy phuma kuye hamba ngoba kini Go to your people. habe thuneni habe thuneni lakho ngiyakukhipha la ngiyakukhipha la awuyena wakubo Don't phinda belong to God. phinda kini Go back. phinda kini Go back to your family. phinda kini Go to- back to your people. uyaphuma Going kancane out, kancane great one. suka kuyi kancane Leave him kancane alone. nangephuma Going kancane out. qala uyimyekela Leave him alone now. nangephuma kancane Going out. nazo ke nangephuma ehamba Going out. Going. nangephuma Going out. awusi nangephuma He's going out. nangephuma Going out. akaphuma He's leaving. ngiyakukhipha Cast you out. hambe ethuneni lakho Go to your grave. hambe ethuneni Go to your lakho grave. myeke suka kuye Leave him alone. Leave him suka alone. kuye Leave him alone. suka kuye Leave him alone. hambe ethuneni Go lakho to your grave. hambe ethuneni Go to lakho your grave. hambe ethuneni Go to lakho your grave. suka kuye Leave him alone. nazo-ke uphelisiwe You are delivered. bheka come hey sebenza boy Holy Spirit operate now. amandla ngivula izinto zakhe baba I release his mental. ngivula inhlanhla yakhe I release his likeness. see Pumpo angisasabi wabe waphekwe ithuna Put upon a grave. wathathwa Yehova. wahamba kahle ungambizi wathathwa umunye umprofeti The other Yeah, prophet Baba. took you. wahamba nawe ngobani isikhathi What time was it? Kwakungo-12 ebusuku. nahamba nashonaphi Where naye did you go? Sahamba saye emathuneni nje amaningi. and then manifika khona What transpired there? Wathi uyongilapha ngoba ngangigula. Yebo ngoba before engisemathuneni waqala wathatha umfana omncane. Wathi akahambe ongigeza kwenye indawo nje ngathi umhosha. Shuthi ahambe nami lo mfana omncane mhlawumbe ula ko 13. Ngoba ngaze ngayibuza ukuthi ingane encane kangaka izinto ekanjeni izazelafu. Sahamba naye lo mfana wafike wakhipha umunye umuthi ekhukhini la ngemuva. Wawufaka phezulu kwalo muthi engangizogeza ku wawukhipha same time wawulahla. Ngathi mina wayewulahla wathi lo muthi uthe ubaba awungabona abantu uzobonwa uye nami naye kuphela. Ngageza ngezwe kade kugeza ukuthi ngathi ngiyashintsha mase ngiqedile. Kodwa ngathi mhlawumbe shuthi kusuka lokho ukugula kungiphethe. Sase ebusuku ke sehlela wathi ngizohamba naye eyongigeza phekwe thuna lomunye umuntu ke
ngafika ke wangigeza khona ke ethuneni lomunye umuntu. Upon the grave of a Wathi stranger. angishiya imali emhlophe wangishiya emathuneni ngathi ngiyesaba ukusala emathuneni ngedwa wathi hayi angisabi indoda kumele ibe nesibini ngageza ke phezulu emathuneni sahamba ke sabuyela ekhaya ngamlandela ngaze ngafika ekhaya ngoba ngangaqokile ngaze ngaqoka sekunebanga nyana nje impela ngoba impahla zayisele lapho safika ke ekhaya ka ayisahlala ke ngabuza ngoba khona abafowethu abahlala khona ngababuza ukuthi hayibo kwangathi ngizohlala isikhathi eside nje kanti mina ngenzethi ngidapheke ngikwazi ukubuyela emsebenzini ngoba ngangisebenza ngawa ngase ngiyofuna usizo kubaba ayi wagcine ke sengifundisa izinto eziningi ke ejardini ngathi hayi shothi mhlawumbe wenzethe angisize wasethi kimi ekhaya uhlala nobani ngathi mina ekhaya ngihlala ngingedwa ngoba ngivusa ikhaya kagogo la bengesekho bantu ngakha khona ngoba osisi bami sebashada wathi ayi ngicabanga ukuthi sizohamba siye nawe ebusuku ekhaya kimi kodwa ngicela ungibekele inkukhu emhlophe emnyama ekhaya ungilinde ngayo sizohamba kodwa ngathi mina ngicela ukuya ekhaya wathi hayi hamba kodwa usheshe ubuye ayi wathi umlomfo wathi umunye hey unenhlalo akhanjwa la ekhaya ngathi mina hayibo angizile phela ukuzohlala mina la yabo ayi ngahamba ngaye ekhaya ngathi ngilele ngoba bengisonta ekuphakameni inkosana yakhona shuthi ngathi ngilele ebusuku mbona yena ubaba lo uyafika uhlala phe kombhede uthi sengikhona athi kimi na imali gijima esitolo ethenga amakhandlela amnyama u2 na red u2 mangifika esitolo ngoba isitolo seduzana ngithi mangiqeda kwathenga vele kuqhamuka inkomo enembala emnyama nemhlophe isho ukungihlaba lenkomo angisakhona ukubuyela ekhaya manje nalamakhandlela ngimshiya endlini napheka umbhede ngibone manje ngathi nalolu bhoko lasekuphameni ngathi sengiyandiza ngalo ngivika lenkomo ngathi ngidizela phezulu gcine ngize ngiphaphame ngivuke kusasa ngiyekho mangiyakhona ayi angitshele lo mfowethu omunye wase Friday athi hayi nawe usunezizwe ngoba lensiza acabe ngaye ebhoki ngimtshela ukuthi ngizizwa nginamandla ngenye indlela but manje sengishawa isiyezi kakhulu asipheli isiyezi and ngiyadla ngiyancipha ngoba emzimbeni bengimkhulu sengize ngayisilenda okay uqalile esifuthweni ngithi yebo baba Doing for the first time. usewenza insuku ngithe kuwe uzokwenza 7 days angithi yebo baba Says this combi. yeah insuku ezo7 after 7 uqalile manje right yeah Getting better. ngiyabonga baba Nkosi kubusi